abantwana balambile yini inkinga ngoba phela uyasebenza Sanibonani, igama lami nguZamani wakwaSibisi endaweni yaseMnambithi eLifale. Ngizothanda nje ukubingelela wonke amabhinqa namabhinqakazi abathandi nje bomaskandi bonke kahle kahle. Namhlanje bafowethu sethula iCD noma senza ipromo yeCD lika Senzo noZamani elizophuma nje maduzane ekupheleni kwenyanga. Bese ngathanda ukuthi ke abantu besisupport. Kuleli CD lethu lesilenzile kunengoma yomtsizwa, kube khona ingoma yobumnandi, kube khona ingoma yokuhlupheka. Kahle kahle mangabe umuntu nje othanda imessage nothanda nje umculo onohlonzo, nginethemba lokuthi mawungafike nje uthenge nawe iCD lika Senzo noZamani uyokuthokozela konke oyokuzwa. Ngiyabonga. azange wasuwaleni noma ngingasebenzi azange ukhohlwe.
Sanibonani kakhulu, ngibingelela usenzo emeduze kaZamani. Akukho okukhulu esengingakusho njengoba nje umfowethu besethe ukuthi aveze lokho nalokho. Mina ngiqhamuka eNquthu, isigodi ethelezini kwesikamdlalo isigodi. Bengingathanda nje ukuthi wonke umuntu othanda umculo, ingaba yimuphi umculo, igospel imuphi umculo, besicela nje ukuthi asiphe ithuba lokuthi asilalele kulokhu kudla kwendlebe esiza nakho. Ngiyathembisa kakhulu nje ukuthi khona kuyaleleka. Kodwa yona lo msebenzi besingawenzelike thina beswenzela bona abantu. Sengayibona ka sebezosha abantu ukuthi kushode kuphi ngoba konke sikwenzayo thina sizenzeli thina. Angenzeli usenza akenzeli uZamani kodwa senzela bona abantu. Sengayibona ka bazositshela ukuthi kushodela lokho kuzosikhuthaza ukuthi silungise amaphutha kuze senze lokho kufunwa abantu. Ngizokwehlela ngezantsi angekho mina ngakhulu ngiyabonga kakhulu. Wena uyabalenga yena bukuswa yini ngoba ngiphethe nuku yini labe nisikhuluma kabi ngitshiyane balaye futhi uqinene wena uyabalenga yena. Sanibonani Afrika nonke jikelele. Bengicela abantu abami labo ukuthi kwande la kuyakhona nani Africa nibalalele nibabeke lapha abazwakala ngakhona kahle khona bezokwazi ukuthi impilo yabo iye phambili. Ngicela kini nonke nibandisele mzakwethu nonke abantu abami laba njoba silapha. Ngiyacela nonke ngayo yonke indlela. Amen. Ngiyabonga. Siyanibingelela mabhinqa nani mabhinqakazi. Lokhulumayo usikhumbuzo wakamyeni eDumbe. Silapha sihlangene ngomsebenzi kaSenzo noZamani. Sicela ke bonke abathandi bomculo esingeke siubalule ukuthi umculo kanjani kodwa nje njoba sila umculo kaMaskandi esingawo kodwa sinxusa zonke igodi negodi ukuthi zisupporte abafowethu njoba sila siqhamuka ngegodi ngokuhlukana ke sicela nje abafowethu bonke South Africa yonke igodi zonke zonke inhlanga singabaleli ukuthi amaZulu kuphela sicela nje isupport kini bafowethu ukuthi umsebenzi siqhubekise uye phambili nakusasa siyobe support abanye njoba sikubo abafowethu kunamhlanje. Ngiyabonga kakhulu. Sanibonani bafowethu, umezwa kaDebe lona osuke eBackville bese support abafowethu ngomsebenzi omuhle abanawo namhlanje. Siyabonga ithuba bafowethu nani cela niba support. Njengoba nginjena Sanibonani lo okhulumayo ubanele ubuya le eDontoni eMpumalanga. Abafowethu nami ke laba ngiphile nabo isikhathi eside bengicela ukuthi nabo laba khona le abangibonayo siba supporteni nami ngiphakathi kubo bafowethu sisupporteni sonke nje. Siyabonga. Emondo bayayazi lento njengoba nginjena zangaki